Hello everyone, hope usuku lakho luhamba kahle. Umthandeni ke nje naye uyathanda ukuthi njalo abalandeli bakhuzani bahlezi bexabana naye ngoba nakhu kade kuqeda ukuperforma emcimbini ke wahlangana naye ke ubhuti kaKhuzani uThibela. Wazama ukumchwensa ke wangakhombisa kodwa naye ke kuThibela ke ukuthi acikeke. Kodwa ke nje khona into akade yisho yena ke umthandeni engasile ngaye uThibela. Zazi noma bembiza ngebhodlela likabhiya noma ubethini noma bethi woza la ngivula ubhiya, but nje khona into ade yisho ebingasile ihamba nabangani bakhe yena umthandeni. Ashona khona kuyo yizwa le video khathi uzobhala nawe down below ukuthi wena umuzwe ethini yena umthandeni. Ashone khona ke ngakudlela isikhathi sakho mokuthi uyaqala ukufika lana ushiye usubscribe-ile ukuze ungaphuthelwa phela amavidiyo afana nalawa. Ashone khona ke. Okay everyone, I hope ukuthi uzwile ukuthi ubethini umthandeni kuThibela. Comment down below na-ke wazise nabanye abangazwanga kahle ukuthi bekuthiwani lapha. But anyways ke sivala la i-video namhlanje sibeka unqi. I really hope you enjoyile i-video namhlanje. If you enjoyile ngiyacela ukuthi usmash lo like button, uphinde usmash na lo subscribe button, and mina ke I will see you in the next video. Bye.